ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa. Sibingelele mbukeli lapho ngasekhaya, sibingelele ugogo, sibingelele umkhulu, sibingelele umama, sibingelele ubhuti, usisi ngane encane umuntuza nanoma ngabe ubani ogabelayo kulensimi esikuyo ngalesi sikhathi. Sibingelela kulo lonke elikaMthaniya emangunini wonke nakwezizwe ke njeke zeinhlanga ezahlukahlukene. Sanibonani molweni Dupelang Mpontshoti Matekwane Dimasheroni elamigama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Namhlanje ngihleli nodokotela #Nondela Mzimba, abanye bathi aka Nondela Mzimba. Udokotela ke uDlamini owaziwa kakhulu ngokwelapha kanye nokulula isandla lapho khona kufanele kululeke khona. Akugcinike lapho abantu abaningi bamazi njengomholi wenhlangano yabalaphi bendabuko azosinabela kafishane oswini namhlanje ukuthi yini umsebenzi wayo iyenza kanjani. Kodwa manje sifinyelele leso sigaba esifana naleso, asikubingelele emhlonishwa sikwamukele kweSiyavika TV1. Asibingelele umfoka amapholoba nabalaleli emakhaya beSiyavika TV1. Sijabula kakhulu ukukhulumisana nawe oswena namhlanje. Sokhuluma nje izinto ezijulile nezizokubuya ezokwazi ukubuyekeza ezinye zezinto eziseke zenzeke endulo eminyangeni nezisenzeka namanje. Nesicabanga ukuthi ezinye zazo inyanga seziyayishalazela noma zizama ukuzivuselela. Kuzokhanyela nombani ke ekhaya ukuthi uma sikhuluma ngalezi zinto hlasimbe kunesidingo esingakanani. Dokotela asikhumbuze umuntu noma sitshene lo oqala ngqa ukubona namhlanje ukuthi masikhuluma ngodokotela uDlamini ngoba usuku nosuku iSiyavika TV1 ithola abantu abasha abasubscribeayo njengoba nawe sikucela lapho ngasekhaya ukuthi subscribe. Bathi abantu nangilona Nondela Mzimba ubatshazwayo asebeze bamqambe igama abamazi kangcono bathi ubaba kaKokani. Ukusikhanyisela nje kafishane ubani uDr Dlamini? uDr Dlamini umfana nje ozalwa ngumcaphuna Nkobo yishisa. Mcaphuna lozalwa ngumHalashi. Mahalashi lozalwa ngiSalakwanza eSwatini. Labaningi ke bathi bangibiza ngaNondela Mzimba nikela kwabezizwe. Labanye bathi Mgadla bathuthe bathakathi. Umthakathi inja kimi nami nginje ezulwini. Angazi ukuthi ngabe ngiyafika ngithina ngifika ezulwini. Ngokuzalwa ngizalwa khona eSwazini ke. Isithokozo ezizala mina esasemsina. Ngokuhlala ke ngilapha emaqhobeni eNanda. Dokotela kuyajabulisa kakhulu indlela oyichaze ngayenza ukuthi umuntu naloyo wayekhule nobaba wakhe ethi ukulandelela bese bona dawo awusibani bani lo ngiyamkhumbula uyabona. Hlasimbe masingena sithi ukujula sizodlala nje kabili kathathu sibheke ukuthi ezinye zezinto singakwazi ukungena kuzona sithi ukubuka buka. Dokotela ke sikhulume ngomngcwabo onomuthi osetshenziswayo kuwona. Mhlambe ngabe bawusebenzisa ngokuthele ethuneni lomuntu othile ngenhloso yokuthi kuzokwazi ukumbeka idwala. Ngizoyilinganisa le nombukele ikhumbule. Kweminye yemingcwabo uma ngicatshwa isidakwa kuye ukuthi makuficwe idwala bese kuphonswa noma iSmirnoff kancane noma uGavini noma okusatshwalana. Abanye bathi kungaba ubezulu kodwa bajwayeleke lababambayo ukuthi akubo kubizayo. Mina ngokubuka kwami in general so ukuthi mase kuphonsiwe bazophinda bethi kuyiqhubekela beyishaya. Uyabona. Ake sikhulume la emthini. Ufunani umuthi emngcwabeni? Wamukelekile, wamukelekanga awusakhe kuleyo ndawo. Mfowethu abapholoba kuya ngalo ukuthi lo muntu oshonile ushone endlelani. Okay. Kukhona umuntu oshone ngokuthi udutshuliwe. Lona muntu abantu abamdubulile abaziwa. Sekufuna ke manje noma ushone ngesikhali. Ukuthi kuqushwe kuze ukuthi abenzi bokubi bazopheza ukwenza okubi. Ubese kuba khona umuntu oshona ngokuthi ushona kwakhe kunesandla phakathi. Noma uthakathiwe. Manje noma ke uhamba uthetshuliwe. Sekufuna ke manje ukuthi lona muntu agezwe kuze ukuthi lo angabuyi lo muntu la ekhaya azoba umuntu ozolanda abanye. Into ekhona ke mfowethu amapholoba kubalekile ukuthi ubheke ukuthi kungabi khona nanisebenzisa umuntu noma niqupha kube khona umuntu okuthiwa akahambe lesikhali
ngoba lento lakahambe naso sikhali yena mhlambe la nimcupha isidumbu noma lesenimbambisa into yommese izohamba ihluphe lento ngoba phela umuntu ufuna ukuthi abuye akhishwe empini ngoba umuntu amchuphile emapholo bafanele uhamba umkhulule umkhiphe empini ukuthi la ekhaya abe idlozi elihle ngoba manje usuke lo muntu manje afe ngokubulawa abantu manje njengoba afe ngokubulawa ngabantu kufanele phela manje afune laba abambulele lesi sicupho sisebenza ukuthi ngoba umuntu nakafa usuka ababonile abantu abambulele emapholoba igazi lomuntu mapholoba adliwa igazi lomuntu mapholoba nawabulala umuntu mapholoba uthi awubona umuntu kepha umphumulo wakho kuzozwakala ukuthi uzibani bani wabulawa ubani kanjalo wena lapha icupheni suke sicuphela ukuthi mapholoba imphumela yokucupha noma ukuthi icushwe ukwenza ukuthi kwazeke uthi uzibani bani before ashona umuntu lobulele fanele kwazeke ukuthi ngubana hamba xoxela izwe yena ukuthi ubani bani wabulawa yimini Mahlabela phambili dokotela kuba hloso ukufundisa isizwe masinawo sisuke sazi ukuthi asilandanga nje uthisho sanje kufika esikoleni noma eShodi noma uprincipal simane salanda umhlolo wezikole eziningi nje inqwaba hambe check ukuthi uprincipal benza kahle yini ngifuna ukuthola la dokotela amanga noma kuyiqiniso ukuthi khona into ekuthiwa ukukhipha emzini yabantu ngizobeka nje icace mfoko amapholoba njengamanje izayoni ake ngibekubekise nje izayoni noma ngena ngenyanga zaze ehlelwa umoya izayoni zaze ehlelwa umoya zizila kudla zilala entabeni zingena emanzini eswashweni zizongena ngo12 zingene ekseni naphuma ilanga angikhuluma ngesayoni mina esithi sizilile sivuke konkosikazi waso ngikhuluma ngomuntu ozokazile 7 days azile 14 days ukuzila ke mapholoba angisho mina uzozila manje ntambama sokhumulile uphinde uqale kusasa ukuthi uzilile ngisho mina na uzilile mapholoba ungaphuza amanzi ungekho ekhaya unganukela ukudla kwasekhaya ayibo lo muntu wehlelwa umoya kuba sebakhona inyanga ihamba yothwasa angisho mina umuntu olempambo siyokuzenzela noma yokuzenzela ngikhuluma ngomuntu mina obizwe idlozi obizwe idlozi shuthi ungeniwe okay lona muntu mapholoba kusangekho angikhulumi ukuthi uhambele wena ukuthi uhanjele umfazi kuthiwa hayi idlozi ngikhuluma ngomuntu mapholoba ongenwe idlozi lona muntu ongenwe idlozi wayishayelwa lapha ethwaseni mapholoba wayithwasa amapholoba kwakuphela mapholoba unyaka no 2 years asethwaseni ngoba leli dlozi elingenile ilona esenzosho ukuthi lifuna uround walo ume kanjani sikhuluma ngoround ongakhiwe okay mhlawumbe lizodela idlozi elingene kuye lifuna kwakho around about 3 labo ba round ifanele bakhiwe kuphi uthola ukuthi elinye kuzothiwa abakhe eceke kwasekhaya manje lo ngeke abuye lapha ethwaseni labo abantu bangabikho loyo muntu mapholoba lapha ethwaseni uyashayelwa bhoboke mawuthi uyashayelwa bhoboke ukhuluma ngisho ukuthi mapholoba ubhoboke ngoba mapholoba kunomehluko womuntu ongahlambuluki ngikhuluma ngehlambuluko lo nakhuluma ngobhoboka okay kwakukhona into ekuthiwa ufihlo nasabuya lethwaseni okay bazomfihlela abantu bala ekhaya funa ukuthi nomphakathi umango wendawo ngoba ngisathi abuya le kufanele ukuthi ahamba khomba ukuthi kunemali la kunento ethile la ifihle khona okay sifuna ukubona manje lento bekayiyele lapha ikhona yini bese ngithi ke mapholoba ngibuye ephuzwini lakho ngithi njengamanje yonke imizi sithwile imithi kuyakhishwa ukhona umuthi mapholoba okhona ngempela ukhona umuthi mapholoba ozothola ukuthi kuthiwa lapha kini kunomuthi enocenyanga uthola ukuthi mhlambe kwafika umuntu avuzela umuthi phambi kwemiyango ukhona abantu abagciba amabhodlela emizini yabantu yini ekhona ugciba ukuthi abathakathi bagciba imithi emizini yabantu bathi abantu ke ababheke ukuthi lona muntu yabona mapholoba na ufuna yokwenza ifair yokukhiphela umuntu emzini wakhe akubizile
ufuna amapholoba ikhwabaza kuyibeke lapha yes ucele kulo baba lekhaya wasuku ukwenze lokho mhlambe ngabe la ekhaya kulo baba noma ngabafa ekhaya ube sawucela ibhayi la ekhaya ukhumula wena ozele owathi ubizile ukuthi uzokhipha wena ubone ukuthi nomuntu lapha yes so yaqimba so yakhumula nebhlue unqono manje ubhinqa lezinto lezi le bhayi bakunika la ekhaya so yahamba ukuqala umsebenzi okay okusho ukuthi into yokukhipha eyangampela idinga ukuthi umuntu akabe jwabha akusibo mapholoba ungababiza kwalabo abayikhaya bakukhuthuze ngoba akusibo bonke amapholoba abaphiwe isiphiwo sokukhipha okay dokotela ke sihlabele phambili ke manje yini enhle ekuthwaleni ngomuntu wakini nivumelene nomndeni noma ningavumelenanga sanhlobo nokuthwala nje ngomuntu wangaphandle akukho okuhle lokusakhilo mapholoba noma ngabe ungathwala ngomuntu wangaphandle uhlanganiswa yini naye ngoba wabeke komunye umuzi okay noma ngabe wasekhaya yes ngiyamdinga umfowethu ukuthi kube naye mhlambe sisazohamba kuqala naye okay fanele ngigadele ingane zami mhlambe kuzohamba yena fanele ngikhulise ingane zakhe uma mina sengizofuna manje ukuthwala ngaye ngithwalela ngaye ngoba phela ungumfowethu thatha uzongcwaba la izulwini ikhona into ethi unamanga amahle namanga amabi la ekuthwaleni kukhona nokuthwala okuhle nokuthwala okumbi mfoka amapholoba akukho akaze kwakhona ukuthwala okuhle njengamanje amapholoba I'm talking from experience le mapholoba ngiyinhlese esele makhehleni yeah ngigayile namakhehla umuthi angikhulumi ngoba kunemehluko womnumzana kunemehluko ngiwafikile amakhehla mina agaya umuthi afaka amabhesha angalifaka inhlobo lebhlue fakwe iqoyi la ufaka umnqado ngiwafikile lawo makhehla lawo mapholoba manje awazi mapholoba ukuthi ungabe solo uthi ekuphileni kwakho kunokuhle into imbi ubaba ozala mina wayimela kwendabuko wangitshela izinto ezimbi wathi ngane yami ungabokwenza ukuthi bafowenu ungaboyilanda into ezobuya izoqeda abafowenu ekhaya uyabona uma ngabe uyahamba uyenyangeni thatha oyedwa umfolo ozophelezela yes uthi mfowethu nginenkinga la ngicela kuhamba umphelezele sohlola wenzela ini mapholoba ungabuyi negama ukuthi uyohlola so le kholeni bowedwa awubatshelanga abafowenu so uyabuya mapholoba la ekhaya iyafika le yanyanga lapha ithi wena uthakatha umfowenu imqatheni so buya wena sodubula umlomo ungaka lapha uthukuthelwe into oyitshela kule yanyanga wani bekufanele ube nohambe nomfowenu omunye azoba ufakazi kunemizi engangenela namhlanje mapholoba ukuthi kuthiwe manje bayathakathana without a proof okay without an evidence ukuthi ngampela umfowethu uyathakatha yini angiphiki bakhona abagangayo emakhaya but akube proof phela okay dokotela emnyangeni ukhona umuthi wokulutha as in like one ngingantshontsha itolo laba abenza ama shoplifting abamincayo bephume neziteki zenyama bephume nengubo zokugqoka beko December nje khona amateke siwathola neliphi ehambe edayisa umuzi nomuzi ngale kwalokho abashaya imali benza yonke le nto ikhona umuthi onjalo ukhona amapholoba ukhona amapholoba umuthi wokulutha ukhona amapholoba umuthi wokulutha wakhona kujulile ukhona amapholoba umuthi mapholoba ozofakwa into mapholoba kufuna kutholakala mapholoba umdlwane ongabone emehlweni kutholakala ikati elimnyama mangobe kutholakala leli kati mapholoba before ikati elifile yahambe longcwatshwa
utshalwe ummbila lapho ngiyayisummarize leyo mapholoba yes ngiyama hayi zokusixoxele ngelinye ilanga kanti futhi ke manawe dokotela kutshala ummbila la ethuneni lekade uju uhlakulo ubani lo mbila mapholoba faka ugade mina njengomtshali wawo ngoba ngelanga lesikhwebe sizophuma lapha siyosiza mina nangenzela abantu umuthi hayi bambe dokotela singene kule kade ngivele ngifuna ukuyixoxa nawe ngiyabona usuyehlola manje ake sixoxe ngesihlahla esithile esitshalwayo bese wena wesilisa ukhulelwe imakwabo ekufanele uhlala usigence kuze ingakhuli igcine isiwumsila osuka la esikhona uzuyofika eThekwini ikhona into enjalo yokuthi ungakwazi ukukhulisa induku yakho ngesihlahla esithile esitshalwayo ikhona amapholoba isihlahla akufuna usithole sesincane ekuthiwa umvongothi okay funa usiluse amapholoba nina ningadukelani ngoba saduka uyobuye ugrade onke amahlathi uthusasila kanti imvama ke amapholoba leyo leyo bayayenza kakhulu kulamazwe ngaphandle angifuni ukumenshina izwe bayayenza lokhupha ukusho laphezulu uyalenga koZimbabwe angisho ukuthi eZimbabwe uyale izinto lezo mapholoba ezenzakalayo niyakhuthaza njengenyanga ukuthi ama-South African ngeza kunini ezolanda le mithi njengaleyo ngeke ngeze kumina azolanda imithi ngoba ngiyakhe lento leyo mapholoba uyabona mapholoba ngile nyanga ezizinto professional uNkulunkulu udala umuntu wampa izitho zakhe zomzimba lezi zitho zakhe zomzimba uyazi inhloso yakhe kini ngoba kungenzeka mapholoba ube ne-AK kanti AK ayina target ayikwazi ukushaya target kukhama i9 ishaya target yes hayi ngiyakuzwa mina dokotela okay dokotela isidumbu somuthi omubi noma umuthi omuhle ukhuluma ngesidumbu somuntu ofile somuntu ofile uzobe usenzana isidumbu somuntu ofile mapholoba ngoba phela lo muntu usefanele ngokuphumula kunento ehlala ivele la dokotela ethi ivela futhi manihlola ngokuhlukana kwenu ukuthi wena wageza unamashwa nje wagezwa ngamanzi esidumbu noma into yenziwa kuwena ibhilwe ngamanzi esidumbu athi leyo nto leyo mapholoba yenziwa umthakathi okay ngesikhathi umuntu abuye emakhazeni kunesikhathi laba bomndeni bathi bayamgeza khona lo umufi bamkhipha iqhwa okay nasekusile athi nalekuseni ngiyageza before kuyo edendeni noma kuzoba ehholo lapho bamsule kubalekile ke mapholoba ukuthi ezinye zezinto eyithina amathawula okusula loyo mufi namanzi agadwe umuntu oseceleni ozalwa naye lowo muntu noma omzali la kakhona ngoba wathi kwaduka lawo manzi isenkingeni nebala ekhaya usho nje dokotela ngoba uzothatha lawo manzi lo ozwantshontsha ifana nje nokuthi mapholoba uhlabile sekuduka inyongo nizoba senkingeni okay dokotela siphinde sibuyekeze la kunenkulumo etrenda kulezi insuku engifisa singayibalekeli ngoba bayacela ababukeli ukuthi nani sinimbuze kuduma ukuthi uma unesigubhu noma nje kuduma ukuthi isigubhu siyisithwalo umakha kanjani lo muntu osekhaya ukuphikisana naleyo nkulumo noma ukuvumelana naleyo nkulumo ubo mapholoba ake abantu baqale mapholoba babuze kuze sizobaphendula
zikhona izinto eziyisithwalo ngoba abantu baye bakhuluma ngento abangazi bayiphatha angazi umuzwa kahle mapoloba zikhona igubhu mhlambe umuntu akhe isigubhu afaka igazi lento leyo angihambisani nayo isigubhu mapoloba isigubhu esakhiwa ngamakhubalo umuthi njoba sakhiwa ngamakhubalo umuthi awukazi wabasithwalo umuthi nje ngoba namaphilisi lawe enwaphuzayo unemithi engenayo kulamaphilisi nempahla esigqokayo ziyimithi angazi umuzwa kahle nje uma sikhuluma ngamaphilisi sikhuluma ngezinto la kuhlanganiswa khona umehluko wokwelapha kwesintu silapha ngamakhambi lawo makhambi esilapha ngawo awafakwa ama-drugs imithi yesilungu ikhona izinto ebuye ifakwe zibe zidala ama-side effect awukwazi-ke ukuthi ungathi mapoloba entweni oyihlanganise ngamakhambi ube sokuthi isithwalo yini mapoloba ukuthi mhlambe uhambile uyofuna uyenyanga entizeni ibe sethi inyanga hayi uthwele ufuna inhlanhla seyizothi hamba manje kukhona into yayenzeka kuqala emandulo kuthiwa hamba uma lapha nomkhondo kuzochama into ezochama lapho uyibulale uthi uzamile wena ubona kuchama umuntu wakini athi ngitshela ukuthi into ezochama lapho uyibulale uthi uyabuya ebulela ubuya khona ufika sekufike ekhaya boyothwala le lapho manje lezi zinto lezi sikhuluma ngazo mapoloba thina sikhuluma ngezinto mapoloba amakhambe siwahlanganisayo sifaka amaphakama sakhe inhlanhla kuze ukuthi iziloyilungu laba abathi izithwalo zikhona ke abalezi efaka amagazi ke bangazisho shuthi nje once safakwe igazi sifana nesithwalo noma zona uzohamba kushintshe so athi sifuna igazi uzolifaka igazi kuye ufuna igazi mhlawumbe bosafaka lenkukhu ngenze example kuye kufuneka lembuzi kuye kufuneka lenkomo bangithinta ke lapho ngoba kunombhemu ekade sinaye wase Pretoria le emcimbi kade sikuwona uthi uye wahamba ngithi akayidalu lenyanga hayi uyidalule kodwa kubona kwethu ukuthi sixoxe ngayo la but futhi wayikhomba izinto ezinhle ezenzakalayo zisuka nje kucelwe ukuthi simane sixhunyaniswe naye sakhe isigubhu ngokuthi bamuthi hashe base baphonza phakathi igazi lakhe uthi uyayibona imphumela futhi akukafe umuntu ekhaya kanjani mhlawumbe kusenzele clarity lapho angayibona njengamanje kepha la ikhona inkinga ezoba khona ungayibona mapoloba angisho umuntu eSouth Africa une right ukuthi aphile impilo ayifunayo une right ukuthi alofuna ukuthola ukuthwala I right yakhe leyo but ke ungayibona ngaleso sikhathi asisho ukuthi izindayisebenzi lezo but ziyasebenza but ekugcineni kukhona izinto ehamba zibe yinkinga ephileni so vele doda ake sibuyeleke manje kulena ethi kunomuntu osekhaya njengamanje osenkingeni yokuthi wathatha isigubhu enyangeni thizeni safike sangasebenza noma samnikeza ogqoya ababili abathathu sekuyabheda kumnyama kuthedu udokotela yena siqo sengayena udokotela kade yeke naqaleni ungamtakula umthini umuntu onjalo angithi ke bapoloba mina ngiyathi mina ngikhule emapoloba inyanga ingasi inyanga iyodwa inyanga fanele iphile nezinye inyanga okay uyabona kuyenzeka umuntu mapoloba umgeze wena uthole ukuthi mhlamba abazali bakhe abasekho abazali bakhe banamacala uyabona khona umuntu mapoloba oyafuna impumelelo uthole ukuthi impumelelo yakhe mhlawumbe abazali bakhe bona kakhulu angazi uzwa kahle mapoloba ngizwa kahle bawona mhlawumbe ngendlela yokuganga angazi uzwa kahle mapoloba sekufuna manje mapoloba uma ngabe ubona wena ukuthi ubaba the uyagudlula lo ugudluza leli litshe leli lingagudluki uthi mfoka abanibani ake uye lapha ake uye lapha athi uyamlapha
Mhlambe lo uzosho ukuhlukile. Usesahambe sophusa amathambo. Kula muntu la. Ngilalele ukuthi konakele ngoba lelithi bese ngiyagudluza ligudluke. Angithi manje sohlola lapha. Fanele manje lapha bafike bahlole ukuthi yes siyabona wena khona into kade uzama kuyenza. Lento lena kade uzama kuyenza into evimbe ukuthi kungalungi. I9. Okay. Senizamile la kepha namanje kuze ukuthi kugudluke la. Angithi amehlo amabili ayabukusana. Dokotela ingulube ufishi ukhona kuningi. Ngiyawubulala umuntu wakadlamini. Mina ngayidla ufishi mina. Ngingayidli ufishi wodokotela bathi asidlo ufishi. Hayi ngoba usukwazi uvuselela kanjani wena? Hayi. Ushawa uyavala. Ushawa ngavala. Mina ngindlamini. Ukhona umuntu wami mina. Yes. Ongena amafutha engulube. Umuthi wakho wakha ube namafutha engulube. Ongena amafutha engulube. Angithi ngifuna ukusebenza kwakho. Uqayekile lapha kwakho wena uthawulani. Uhlushwa ilwane. Bese uthi yena uqeda ufake. Hayi. Hayi. Okay, uma uthi wena ithi inyanga ongawudla ufish. Yini ekubangela ukuthi inyanga ifune indlu kafish? Oh yes. Mhlambe izothaba uthola amazolwandle. Okay. Dokotela ke sibuye kulena ke manje. Kunomama lapha ekhaya nomsisi. Uyayo ocansini, uyathokoza nomkhwenyana wakhe, kodwa ayi akahambi kahle. Ufuna nje into ezombuyisela ebuntombini. Uyabona? Ephinde eqoqelwe wa virgin ayibo. Isho sekuthiwa ke kunjani? Ngamanye amazwi uqonde ukuthi imfuyo amapholoba ama-threads asaluzi. Unakho kungalungisa leso simo. Imfuyo amapholoba ikhona into ethiwa isigezo. Okay. Ngeke ngichaze kakhulu. Ngoba uyabona ayikho into emnandi ngokuthi ingoma emnandi yaphila. Uma ngabe ligejela ngenesimini kunomdala. Alilimi kahle. Okay. Angazi umuzwa kahle. Cha ngizwa kahle doda. Uma ligejela ngenesimini kunomdala. Ngiyahloniphisa. Alilimi kahle. Alingeni kahle ngingaletha yabona ngaletha iviki lokwesitula ngakusasa ulima. Hayi ulima. Fana ukuthi uyadlala ngoba kumanzi lapha. Kubalekile ukuthi yasiza leso simo doda. Kubalekile ukuthi uyabona ikhona into mapholoba enhleze ngisho. Ngithi isibeletho into ebucayi. Kubalekile ukuthi isibeletho somuntu wesifazane sibe clean. Kubalekile ukuthi isibeletho somuntu wesifazane singabi ne-discharge. Nyama lapho. Ubekwa isandla umuntu wesifazane ekhanda. Ukhotha lapha kumuntu wesifazane. Ngiyabula ukuthi lezo zinto zombili ziyabula. Jesu. Uyabona fundisa abantu lapha awuthi ngakhali ngemithi bethu ayisebenzi. Awuthi ngibeke ngomapholo. Uyabona la usegaba umuntu. Umbekela imigomo ukuthi indoda uzohlala 7 days noma 14 days noma 3 days. Ungamthinti umuntu wesifazane ngoba usanda kucaba. Uyabona mapholo indaba yaseCameroon. Nabafundisi bangashumayela abashaya ngelimi. But indaba yaseCameroon ibalekile kubona. Ngoba uma eCameroon ingasekho umthandazo. Iphenduka kube mungu. Yabuzwa uma ngabe umuntu wesifazane ngeke ngithi umuntu wesifazane mina akangiphathe ekhanda. Uzosho kanjani ukuthi sithaba sami? Yebo. Abadini abantu abadala. Abantu abadala ngize kube khona mina. Nabo babenza nje ngobuwenza. Yakuzwa mina, kuzwa kahle kakhulu. Ake sikithathe siyibeke eithebeni ke manje doda. Yebo baba. Wena ngesingawe uyakwamukela na ukulapha
umuntu osehlule enye inyanga? Mapholoba ayikho inyanga enkulu. Okay. Kunenye. Yebo. Hayi othi inyanga enkulu mapholoba angamane ngoba ipiki satho bushi sabe sokhimithi singene ehlathini. Yes. Ngabona ngathi ngibiza imithi manje. Ngakubizela manje imithi yo49 without ukungingisa. Ngwaze ehlathini. Ayikho inyanga enkulu kunenye. Okay. Okay. Lapha ekulapheni ufunda uzuve. Mina bapholo bangikhule kunogogo thizeni wayazi umuntu wezinyo. Ngikhule kunomuntu thizeni wazi umuntu endlebe. Ngikhule kunomama thizeni wayazi umuntu ukhipha inyoni bantwana. Angelapha ezinye izinto. Yes, yes. Angazi ukuzwa kahle ngisho. Izwa kakhulu. Manje ngikhule kunendoda thizeni yayazi umuntu wecala. Okay. Uma ke manje bapholo bakuzothiwa emhlabeni esikuwona noma eAfrica esikuyona kunenyanga enkulu nenyanga yikho njalo. Contact to amafutha omkhovu. Khona baba. Umkhovu ukhona. Ukhona. Uyabonakala. Uyabonakala. Nombani. Mapholoba ukuze ukuthi ubone ufuna ukuthi ube nekhubalo. Okay. Okay. Dot mhlambe nje usewahlangabezana nawo. Mapholoba inyawo zinomkenge. Akithi nje kuwena dokotela asibuye ngenye video lapho uzosichazela khona ukuthi ngenkathi nihlangabezana nomkhovu kwaba njani. Mina mapholoba ngubonile uToloshe. Yebo. Ngubonile umkhovu. Yebo. Ngubonile uMandindane. Ngulibonile uPiyano. Angithezwa isho. Yes, yes. Ngiyasazi siyane. Ngiyayazi ingceke. Okay. Okay, okay. Elemleze emithathu, ikati elemleze emithathu. Angithezwa isho. Yes. Manje lezi zinto mapholoba is another human being. Ngiyezwa ngale ikati nemlenze emithathu. Ake siyibambe la. Leli. Ngiyayazi mapholoba, ngikhuluma ngento engiyibonile mapholoba. Engiyazile ngayibona. Ngizokubenzela kanje manje mapholoba ngizokuba kancane nje. Yes. Ekhaya kithi uzokhona mkhulu. Yeah. Kunomfowethu ngiyela mhlawumbe ngiyofika naye la. Yes. Omdala nginami. Yes, yes, yes. Umfowethu omdala ubaba kesikhathi esiningi wayehlala ngaphandle eSouth Africa. Yes. Nenhlanhla isakwazi ezalami nesinomoya. Sasihlala emajalidini. Sasifika sesihlupha esakwazi sizuza ngo12 esuso sifike emanzini. Umfowethu omdala afunda esikole. Kwake kufike into ekhaya ivula umnyango. Imfishane. La iqala kufika lento yaqala yafikela kumina. Yafika yafuna umfowethu. Ngathi ngibakhazela bathi ngiyagula. Kwaya ngiyilanga yafika amahlandla. Amaningani Yayita izongena kwamapholoba uzwe kuza umoya ngathi kusho umoya ngena phakathi kwesicaba. Uzwe khala umnyango uvuleka. Kwaya mapholoba yafika silele ndawonye. Ngezwe ngabo bababazi bakhuza. Angazi uzwe kathi mapholoba. Angikhuluma ngale abantu mapholoba. Angifuni ke abantu owathi into nangaza hlangabezana nayo. Athi ayikho. Okay. Ngomnyaka ngisengila eThekwini. Usuku omlungu usuke eBloemfontein oneplaza. Uthi udirector kumina. Uthi ngizomsiza. Uthi umlungu ufuna uTokoloshe. Unaye uTokoloshe. Owodwa. Oh yes. Owesilisa. Manje ufuna owesifazane. Ngithi wenzani? Uyabona ukhona ubaba okuthiwa uKhumalo. Wayikhona ngalando Khumalo. Wathi umlungu hayi nginawo ngifuna manje nginawo. Manje umuntu ngangitholekela siwafa. Manje uyahlupha lo khona manje ngifuna owesifazane. Uthi uhlupha ngani? Cha, asibambe lapho mapholoba.
le ndaba. Yes. Ngoba lezi zinto bapholoba ngikhuluma mina lezi zinto bapholoba ngiyazi ukuthi ziyimfihlo. Yes. Ngikhuluma ngomuntu owesinye isizwe wafika. Yes. Ngalanda uKhumalo, ngathi Khumalo mhlawumbe ungamsiza wena nanga umlungu omhlophe Khumalo. Uthi ufuna into kanje unayo wabuza uKhumalo ngatolika. Yebo. Wathi manje nginawo okhona ukukade inkomo zabe eplasini. Yes. Ikhona udokotela siselapho nje lento ukuthi izilwane ngamane imithi engazi ukuthi imithiswe yini. Angizazi ke Sengisho njengeinkomo nje oyifuyile. Ingekho ilandlala inkozi. Yeah. Ayikho into enjalo. Inkomo ngamanzi umuntu straight. Hawu, inkomo ngayi kutshani. Okay. Asiphethe ngelokuthi ke manje dokotela. Siphe noma sikhumbuze imisebenzi udokotela ayenza esikolweni naye ingqeqe kuyona. Mina bapholoba njengoba ngingwelapha endabuko. Yes. Ngivala amanzi amnyama. Yebo. Ngezi idlozi. La khona kunenkinga khona egcikeni ekuthiwa kufuna kubethelwa ngiyabethela. La khona umuntu athi izinto zakhe ngokomhlandla ihambi kahle. Ngiyamgeza ukhona uma-trillion angumgeza ngaye. La khona umuntu afuna kwenza isimiselo sebusiness noma setenda ngiyamenzela. Kuze ukuthi izinto zakhe yilunge. Simkhayisele. Angithi umuntu asodayisa siye lapha. Ngomuntu. Okay. Dokotela hala muzika fishane ngawo kokani oso dumizwe lonke. Ukokane mapholoba uzalwa ubagezile. Ukokane uzalwa ubagezile. Okay. Mayizalo ubagezile. Ubagezile ngudedele. Wala phakadlamini kuphela. Ubagezile hayi. La ngamhlabeni wathi uthola ubagezile kube uzalo mbethe. Dokotela bakhona abantu abanemali kodwa sebefuna ukugezeka kokugcina njengoba usuzwa udalula nje ubagezile konake. Hayi ngaba uthole mapholoba. Uyabona nje la manje mapholoba kulelivukele elizayo ngizobe ngekho kulelizwe. Ngiyabuya. Yes. Asaze emhlabeni uyokwenzekani. Ngabe kufike kuthiweni. Khona izinto safaka onyakaza. Yes. Kahle. Ngoba bapholoba umuthi awutholakala ndawonye. Okay. Bala sihambe silanda imithi emazweni. Yes. Kuze abantu baphile. Ngithi ngiyahamba ngiyabuya siyozwa ngapho. Hayi uzwa. Sithi lokungenzeki abantu kuyokwenzeka. Dokotela nginento esifuna ukuthi before uhambe kuye lapho siyacela ukuthi usimeme lapha emzini wakho. Ngiyazi ukuthi uyinsizwa engakukhonzile ukukhangisa kodwa ngemvumo yakho siyacela usiphelele ithuba lokuthi sike sifike sizoshutha iParliament selibane lasuka le Pretoria lazohlala emagcekeni akodlamini. Mbuke lapho ngasekhaya konakele kaDlamini manithi ake simveze esemzini wakhe. Sicela nibhale njengamanje ngoba kukhona kwesinsikhathi uzunyanga indlela ekhuluma ngayo bese ithemba kanti ukuyithemba kwayo kulifishane. Kufanele siqoqe konke okuzoveza ukuthi kungani umuntu eyithemba kangaka. Akayena umuntu othanda ukuveza obala izinto kodwa lesicela ukuyi-challenge sicela ukulekelelwa yininake nisho ukuthi siye na kwakhe siyomcoboshisela khona sifike sikwazi nokubamba iParliament libone lo bala. Ngihlala emkhukhwini mina. Hayi kuneParliament elingangobaba la. Liqutshule Pretoria lazobe kwemagcikeni akhe. Okukhomba ukuthi hayi impande into ekhona angisho ukuthi lapho khona ngekho khona iParliament kodwa ngenxa yemisebenzi iyabonakala. Uyayibona indaba. Dokotela manje sipha abantu izinombolo ngisacela sile sikhulume nje iqiniso kubantu. Udokotela sitshene kahle ukuthi phakathi kwalezi zinto zo-5 ayibalile ophiyane umkhovuti oloshe yini usho nje kube kanye ukuthi wena unani kulezi zinto. Ngiyadlala dokotela bafika kanjani. Ngicela ukuthi udokotela manifuna abuye ezosho kho sifalana njengamanje akabuye ezositshela ukuthi kulezi zinto yini yena nayo uzobe sekwazi ukumemezela. Sicela inamba dokotela ungamsasho lutho but bazobhala bona besho ukuthi akabuye noma engabuyi. If uthi akabuye ezositshela ukuthi kulezi zinto zonke unomngaki yena noma unakuphi la
Ngizobuya ngokuphethe kuphila. Wena uyabhala nje kuphela usho ukuthi dokotela sicela kuyo doctor sicela ubuye uyitrendise le video uyishare utshene nabanye beyibuke bese kuba ukuthi ke niyabhala nonke lapha ku comment section ukuthi akabuye ezosivezela noma azositshena ukuthi yini yena nayo ngoba ngiyazi ukuthi wena now niyafuna ukwazi ukuthi unani ithi inombolo yodokotela inombolo yami ithi 061 21 34 318 asiphinde dokotela 061 21 34 318 enye ithi 083 99 472 59 asiphinde futhi nayo dokotela 083 99 472 59 abantu ke bangangena bathi www.drnondelamzimba.co.za iwebsite leyo i-email is info@drnondelamzimba.co.za dokotela siyakucela ngenhliziyo yethu yonke as soon as bebhala besho ukuthi buya buya ndothi uzophendula uma nobuye uzophendula ngiyofika nabo siyabonga dokotela asiyabonga ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196